Yo, it's your boy Never Cook Thantana Makula. Ngithi hey, chili bethuna. Bathi unekhanda elikhulu ngoba yena he's kinda cool. Kanjalo kanjalo. Bheka namhlanje siphethe on some blind date. Ntontoni uyangithola mos. Eish. Okay, today ngiphethe abahlekazi nga uboy nogirl. Ngithola. So namhlanje nje ngifuna ukucala ngoboy. Ukuthi uboy kahle kahle kwenzakalani ngoboy? Ah. I don't think he will come back again. Ah. It was not. Khambani boy? Oh, vimnandi. Mnandi. Sure, out mfethu, ngicela ukubuza ke mfethu ukuthi like what's your red flag in a girl? Eish, red flag now it's up. Ke imigadi. Number one. Ke ubusiku. Sharp. Red flag. One shot. Ukelo vanga banga. Eish. Red flag. One shot. Yeah. Leyo 3. Yini green flag fili out yabo? Ah, vele yena makame grand, uyangithola. Lookings. Angithola body wise, uyangithola yena, otherwise uyangithola. Maka grand. Green flag. Ah, jwalo jwalo. Oh, uyangithola. Hello my sister. Yebo, Kunjani? Ngiyaphila. Saphila. Cela ukubuza yini green flag yakho emfaneni? I-green flag. Yeah, green flag. Sicela yeah. Like umfana u-friendly. Like angazi ngingamchaza ngithini kodwa nje abe right. Uyayibona i-type yakho? Uyayibona i-type yakho kahle kahle? Nayi type ne-preference. Preference. Okay. Cela ukubuza It's about to go down. My mom told me to tell you to mind your damn motherfucking business, bitch. Little stupid bitch. Yini red flag emfaneni? I-red flag. Umfana ozwa ngabangani ongisabayo. Yo. Yeah. Fela mo. Okay. Kopa ho botsa before ngikhipha ama food. Athi yami. Oh, yeah. Ithini i-body count? Yam. Four. 4. Okay. My sister? 0. 0. Serious? Okay. Cela ukunipha leyo 5 minutes ukuthi ngibone phile yabo. Nayi mic athi yami. Ki. Hello baby girl. Hi darling. Unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila, ngegama nguTshireletso ne ubani? Andiso. Ubani? Andiso. Andiso. Waphi chomi? Kantombela. Kuphi? Kantombela. KwaNtombela. KwaNtombela uthi yami. Ngizwa? KwaNtombela darling. Yeah. Ngitaku angikuzwa uthini mina. Ngu-Andiswa Ntombela. Oh, wakaNtombela, MaNtombela. Hlala phi? Ngihlala eDube Hostel. Oh, hostel. Eish chomi, yazi mina ngifuna udarling, ngifuna udarling kanye. Udarling o-right yabo. Ongathanda izinto. It's like bo ma housewife material nyana so yabo. Yazi plus uhlala vele hostel. Maybe ujwayele ne-life yakhona. Nezinto lezi bazenzayo lapha. Yabo. Mina ngifuna ugirl o-right. Ngifuna i-girlfriend, angifuni into engizodlala dlala, anginasikhathi sokudlala. Yabo. Yeah. No, nukampotsa ka wena darling. Yeah. Ngangitshelani ngawe? And angisumi umZulu ne chomi. Umsuthu. And mina ngumZulu. Yabo, so umZulu chomi, umsuthu darling. Ukampotsa ka wena ge. Ungitshele ngawe darling. Mina. Oh, Like ukuthi ngumuntu okanjani? All kinds. Mina. Ngumuntu wabantu yabo. Futhi ke ngiyazwana nabangani bami. Yeah, akukho okuningi. Uyangabo? A-a. Hayi ngabo. Mabayongikwara uyangikwara. Ya? Mabayojive uyajive. Hayi, angizenzi. Oh my God! Lezo zinto. Awuzenzi. Uma wasekhaya. Ya? Uma wasekhaya. Angisuma wasekhaya. Nya sengiyazibuzela nje. A-a. Awuphila endlini wena. Ngihlale endlini. Into engiyibuzayo yabo. Ayisha kamnandi. Okay. Ovi. Nje. Uyangishintsha manje. Yeah, kwenzakaleni bafethu? Are you happy? Fela akusobe happy because of akusomona yabo. Tla ba happy akufetsa mona. Okay. So far umrate bukae? Out of 10. It's a 5. 5. Okay. My sister. Yakujabulisa lento enze nayo. Angazi, ngizobona. Bangamrate out of 10. Maybe 3. 3. Yo. Ay okay. Sacela nibambaneni nje sidlale nje kayiwa. Gore eish kwenzakalani? Kwenzakalani? Ya, cela ukhangise isandla sakho sisi. Ya. Umuthi nje kancane umbambo to. I love. Yes man. Yes, kanjalo kanjalo. Yes. Ayi besodlala i-We Listen We Don't Judge mara ayi abantu sebacaba indaba zami today hey. Mara sidlale. We listen. Cela dlale game ne. We listen, we don't judge. Okay. Ngeke atshontshe i-change kamagogo angithume isniff. We listen, we don't judge. Awuthaka. Ay mfana sile kashanyo ka mo lady mfana. Aish. Kayithola uyacava. Yeah. Azange akhera 4 months, like dick 6 months. Afele, we listen, we don't judge. My sister. Ingamuva. Mina angikaze ngijole. Akazi wenzeni? Ngijole. Ah, my sister ngathi uyasigadla kanje. Ngiseke ngajola ne-lesbian. Athi akazi asho. Okay, we listen, we don't judge. Ayi sekuyileso sikhathi bafethu. Hey. Sengilambile phela. Oh my God! Awuthaka, o shebe kwa morao. Ngithole because yeah, ke nako e la fele ngithole. Where we reveal. Where we reveal. My sister. Ngicela ubheke le. Ya, ubheke le emuva. Ukuthi so ngizo count up to 5 angithole. 5 4 3 2 1. Yeah, you can remove your wara wara. Yes, man. Yes, man. Eish. Let's help. Njani? Ngiyaphila kanjani? Alright. Alright, benga-expect alright mara benga-expectanga ukuthi ngizothola umuntu ofana nawe. Wawujola nama-lesbian nje kuphela. Why? Why? Like, Awukade awuthanda abafana? Kanjani manje? Kahle. Why? Explanation, darling. Like, abafana eish, ziningi izinto abazenza. Ziziphi phela uma singabafana sifana ukuthi Ingakho ngiye ngizineme because anifani. Iyi-one. Iyi-one. Ngisile. Sonke sisile. Sonke. Angithi that's why bengithi ngiye ngiziname ngoba anifani. Right, darling. Yeah. Alright. Yeah. Benga-expectanga ukuthi ngihlangane nomuntu right so far. Yabo, yonke. Ngiyabonga. So far ungi-rate out of 10 i-out yakho? 7. 7, solid 7. Ah, ne on i-3 yephi ke? Ayi-trip uma kuya ngithi. Oh, uyi uyayigcwalisela kahle kahle. Angazi, ngizwa ngayo. Ah, ungasabi mos. Rate angakhi? 6. 6, i-4 yephi? 4. Ayifeli, ayi abafethu, mara mina ngathi ngiyafanelana yazi. Especially nje for le Valentine nje. Hakinyana fela eyi-one yo, ayi ke di-side eye. Side eye chaka, hey, and this leg yo e-bad. Ayifeli, ayi. Wa batla? You're in. Angazi, kanti wena moze ma-blind dating bofuna umuntu onjani? Bofuna i-lesbian? Ah. Ha, bofuna i-lesbian? Okay, kanjani ama-type? Angina-type, ne-preference. Ne-preference. Awuthanda abafana, uthanda amantombazane? Namhlanje yimi kusasa nguwe. Uthanda umuntu ngatsho maku-understand ehambe, mina angiku-understand, yabo. First thing nje awukazi wajongana nabafana kanjani? Kahle. Akaze ngijule. Since. Ukuthi? Awungithembi. Thembi, thembi. Okay. Yeah guys, eish, that's it for today, guys. Aya ngathi akuhambanga kahle mfethu. Eish. Uyazi mfethu, bathi emhlabeni ungalahli ithawela mfethu ngoba uzosula ngani mawuceda ukugeza. Eish, nempukane yakwazi ukuzalelwa e-toilet mfethu, ifele ejuzini. Uyazi nawe mfethu. Eish. Ha mara uyazi. Kanjalo kanjalo. It's your boy Never Gupta, ntwana yamakula ngithi hey, echili bethuna. Catch me on another episode. Cishe.